Imindeni emibili yakwaDambuza eMgungundlovu ihleze emanzini kulandela ukudutshulwa kubulawe uNombulelo Bhixa obeneminyaka engu-28 kanye noMinenhle Ngcobo obeneminyaka engu-22 ngoLwesibili ebebethandana bengabobulili obufanayo. Ngokwembiko laba badutshulwe yisoka likaMinenhle ahlukana nalo njengoba belingafuni ukuthi athandane nabanye abantu besifazane. Uphumule ngoba uphila ngokucuthelwa semsebenzini uyacuthelwa asho athi ayibo ngithi ngiyaqalaza nanga umuntu lapha ungilindile ngithi ngimduduza nami ngithi ayikuzodlula ngendlela ekuyodlula ngayo kanti angazi ukuthi kuzodlula kanje. uMinenhle ubenengane nomsolwa okumanje usagcwele amathafa. Umphakathi ukhala ngokuthi amaphoyisa ahudula izinyawo ekubopheni umsolwa. Amaphoyisa abengakafiki afike namhlanje njengoba nifika nani nabo icase bathe bayithole last week kodwa ikhathi befika. Amaphoyisa athi alandela umkhondo womsolwa. We believe that we've got the right identity of the suspect, and safe to say he's been on the run and we are following leads to catch him. Ikhansela lendawo lithembisa ukuthi kuzoqiniswa ezokuphepha emphakathini ukugwema izigameko ezifuze lezi. Okukhulu kakhulu esifisayo noma esiqhubeka nokwenza ukuzama ukuqinisa mhlambe ke inhlaka zokuphepha emphakathini yethu, uku-empowerisha abantu abafana nama-CPF structures ukuthi mhlambe ke ubugebengu buzama ukuthi bugwemeke ngayo yonke indlela. uNombulelo Bhixa uzofihlwa ngoLwesine kuthi uMinenhle Ngcobo yena afihlwe ngeSonto. Ezindabeni zethu kumzansi wethu Channel 163 nginguPhila Duma ngibika ngisemgungundlovu KwaZulu Natal.